What kind of lipstick we put? Something nice and bright. Not nude. No, not nude. Uyabona ke indaba ye makeup ngiyayisaba ngoba kade ngangigileka. Ngithi trust the process athi uyaqeda umuntu ngithi hayibo manje lo sesibukweni ngimane ngifane neNigerian bride ngithi mangithi ngithinta mina ngesandla sami ngithi uba le ndoda isingithinta thola ukuthi ubuso abusafani nesandla so nje ngiyayisaba imakeup omunye akumakeup uthi uyayibuka esibukweni umane ufane nawo sisabathile abasebenza esitolo esithile abamane bashaye ishiya kube ngathi isayini yeNike so nje ngiyayisaba imakeup. Siyayenza ke kodwa ngoba phela sisocwebezele istage ayikho into esizoyenza and mengenziwa umuntu oqalayo ukungenza ngisuke ngiqhaqhazela ngaphakathi hayi but uzamile ugel wenzile ugel kube na ukuthi ke into emlekelelile she didn't have to be a magician because si enhance i-beauty hayi ukuthi siqala phansi. Uyabona ama makeup artist ngiye ngiwadabukela ukuthi lento oyenzayo ngeyenzeke kulobuso odila nabo njengamanje. Kodwa nani nkuphe eZambia nami ngimbheka uThenjiwe ngithi hayibo kanti uphi uThenjiwe nami ngisamboni ngibona omunye nje usise ngamazi ocreamy longathi ufaka ikekezi njengobhuti baseKongo ngingasayiboni nami sebengifake bangiphaqula ngembala engahlangani nje nombala womzimba wami nezandla zami. Hayi kodwa uzamile uRafiki uyishayile. I'm happy I still look like myself and that's all I ever want, to still look like myself. Please share in the comment section imihlola ye-makeup osuke wahlangabezana nayo, especially abantu besilisa. Yini le nithi abantu besifazane abahlukane nokuyenza when it comes to i-makeup? Vele sesayidiscuss ukuthi peanut butter ayisagcotshwe ebusweni. Cela nisubscribe guys. Umuntu useyozaye kamhlaba yalingane yofuna umuthi wama subscribers.